athi hayi indaba yaqala lana wena uthandane nomuntu wesilisa lo kade uthandana naye loya muntu wesilisa lo ubuthandana naye wathwala ngesibeletho sakho. Hayi babo. Yingakho wena ungeke ukwazi ukuthola ingane. Ha. Engithuke-ke manje uthi esikhathini esingaka njengoba ngithi mama njengoba manje phela khona umuntu manje Ushangomendo man. O7 masemgqini. Uye ekhaya manje lo muntu ufuna ukulobola manje. Flop. Athi umama ngeke. Athi wena la into eyenzekalayo uyabamba kodwa ingane zakho azikho kuwena. Njengoba isithibela sakho sithwetshuliwe zibhileka kwenye ilokhuzi atmosphere nje azikho. Uyabamba ubelethe zibalethela kwenye indawo. Se-operate komunye umhlaba. Komunye umhlaba. Hayi la. Kanti kunjani ukuthakatha? Nena bekashana kamenze apho uzumlaza ngameva nena bendlondle noPhaphekande enhlana sezantsi efundazweni zethu zonke khona ke eNingizimu Afrika. Sibingelele lena ke iBlack Live TV igama lohlelo impande zama-Afrika. Igama lami King Sicaka ngwalapha kaloqa sizokhuluma nje sidinga indaba ezithinta abantu nokudalula igaqa ke la soke bexaka khona ukuthi bahambe bafika phi zakhalaphi. Thina okwethu ukuthi donse indlebe sibalalele bona bakhulume. Sibonga kakhulu support nothando nanoko konke nje nikwenzayo ukwenza isiqiniseko sokuthi lo mabona kude uyakhulu usuku nosuku siyathobeka kakhulu siyabonga kakhulu. Asikene ke ohlelweni siza ukuthi osihambele namhlanje kungane la uzothini sabona mama. Yebo. Ninjani kodwa? Ngiyaphila njani? Hayi sinankinga thina. Sasingezwa ngawe nje uthi unayo inkinga ngositshela igama lakho. Hayi igama nguBuhlena ngwabuthelezi Sibongo. Ngane yakwethu. Asingene odabeni singapholisa maseko siza ukuthi kuqala laphi inkinga waqala kuphi kuze kube la kunenkinga khona. Inkinga yami nginowesilisa owathola ngesibeletho sami. Ngokudabuka ngidabuka from kaMaphumulo. Okay. eMsinga. Oh yeah. Ngikhulele khona ngafunda amabanga phezulu ngaze ngaphasa ngase sengiyabuya ke sengizala eThekwini sengizosebenza. Makusebenza kwami la eThekwini ekhaya nginengane embili engishiye ekhaya. Oh yeah. Lezi ngane zihlala nabazali ekhaya nodadewethu. Okay. Mangifika la eThekwini ngisebenza enkampanini yensimbi. Le nkampani yensimbi ngihola kahle anginankinga. Yonke into impilo nje iyaqhubeka. Ngagcina sengithole ubhuti emveni mhlawumbe iminyaka ewu5 ngifikile eThekwini. Thola lo bhuti sathandana naye. Masithandana lo bhuti ayikho inkinga. Ubhuti akasebenzi. Uhlala emqashweni la siqashe khona. Mina ekseni ngiyavuka ngihambe ngemsebenzini ahlaleni. Kuthi ntambama imfica usendlini ayikho inkinga. Khamba isikhathi nje sithandana mhlawumbe maybe 4 years. Ngize ngigcine sengithenga imoto. Okay. Imoto engiyithengayo ngiyithenga as eyami kodwa but ngoba isikhathi esiningi vele ngumuntu emsebenzini uyena oyayangishayelele angithathe angisemsebenzini Hambo baba. Angithathe angibuyise ntambama. Okay akho inkinga siyathandana akho inkinga nje ayikho into esolisayo la ukuthi khona inkinga ekhona phakathi kwami kumnandi. Ngokuhamba kwesikhathi ke ngumuntu ongajwayeli ukuhamba. Ngihamba ngoba ngemsebenzini mangingekho emsebenzini Sunday ngisendlini mangekho endlini ngizenzela iwashi izinto nje endlini and then mhlawumbe ngiyitolo ngibuye lapho ngidlayile endlini angiyena. La endlini akukho kusolisayo ukuthi mhlawumbe there is something eyenzekalayo akukho. And then mangihamba ngelanga emsebenzini ngisemsebenzini lunch ngiyothenga into engikidlayo ukudla. And then ngihlangana nomunye umama. Lo mama athi sorry ngane yami. Ngixake ke lo mama ngoba ngimazi nje indaba athi sorry okay. Ngithi no ake ngimnike nje ngoba phela umuntu omdala ngiyambona. Okay ngiye kuyena. Athi kunjani ngithi hayi ngiyaphila ma. Athi no
mina azisho isibongo sakhe asuke lapha athi uthunyiwe kumina ngixake-ke kuthunywa mama uthunywe kumina ngoba mina ngikwazi nje athi no uthunywa abantu abadala nje obeze lapha. Okay. Ukuthunywa kwakhe uthunyelwa ukuthi azozongitshela ukuthi lo muntu engihlala naye akekho right for mina. Khona izinto akangifihlela zona. And I was so shocked. Hayibo. Mbuze mama kwenzekani kanjani ngoba akukho lapha endlini nguyaklina fanele ngabe khona izinto ezikhomsayo. Athi akulula ukuthi ukubona ngivele ngidinwe. Ngimswele mama imshiye kanjani. Ayihambele lo mama nami ngiqhubene engikwenzayo ayike fike nje endlini futhi mangifika endlini akubonakala ukuthi lapha kukhona into engizwile. Yabona ngi-right nje mina nje impilo nje i-right nje masibukele nalo muntu sobabili nje impilo ekhaya ngisakhambisa imali ekhaya ngiphume kuyimina vele engisebenzayo fanele ngabe imali njengoba ngisebenza kahle ngiyahola yonke impilo i-right fanele ngabe ngiyahambisa imali ekhaya imali angisayihambisi iy'ngane nje kodwa but futhi ayikho futhi into engigqugquzelayo ukuthi yini ndaba ungaye nomqondo wami nje ukuthi konke nje ku-right solo nje sibukana la endlini sobabili. Hayi qhubeke futhi isikhathi hayi mhlawumbe kuphela u6 months phinde futhi ngihlale nalo mama semama athi ingane yami manje ekuthiwa manje angizokuxwayisa ukuthi yabo lento indlela esiyenzeka ngayo ungagcina impela nje wena ungase nayo ngisho inzalo. Ayi ngixakeke vele siyazama nalomuntu ukuyithola ingane kodwa anginangane ilezi zami njengayishiyo ekhaya. Hayi hamba isikhathi ngalesikhathi lo mama esengitshela lento nami ngibuye ngibheke kahle no siyayifuna ingane sibambile odokotela and then akuveli lutho odokotela bathi ngi-right hayi unayo inzalo nami nginayo inzalo kodwa but nje ukuhlala kwethu ayizikho ingane. Hayi mangibuya kuleso sikhathi-ke sengiqala manje nami sekukhona lokho ngoba phela ngumuntu okhulele emakhaya into yesiZulu ngiyazi ukuthi zikhona ezinye izinto sekubuya nomqondo kancane. Hayi-ke shuthi ngimbambe sephutheni elinye ubhuti lo hayi gcine impela hayi into yethu mina naye-ke igcina nje iphela ihlakazeka-ke. Hayi-ke ephutheni lekuchitha mhlawumbe kwakuyikona ukuchitha sihamba nabangani bophuza ngemoto yami ngalanda emsebenzini uthola ukuthi mina sekuyastradisa sefanele ngigibela amatekisi mangendlini kodwa but mina nginemoto ngoba phela lo muntu besazi isikhathi ukuthi ngesikhathi thize ngenza ukuthi ngesikhathi thize ngenza ukuthi manje sengiyaye ngihlale uthola ishayo 6 ngisasemsebenzini uthola ukuthi isikhathi ngiyamfonela ucingo sengena ko-voice message sefanele ngibuye emsebenzini ngiqale phansi thatha ama-taxi. Hayi ayikho inkinga-ke hayi sixabane akhombise naye ukuthi hayi no vele akancengile useyahamba nami-ke ngikwamukela-ke hlale maybe unyaka ngihleli angijoli anginje ngihleli hayi qhubeke futhi isikhathi phinde futhi kuqhamuke enye insizwa hayi-ke le nsizwa-ke uvuke ngivuke nje qhamuke le nsizwa hayi phela le nsizwa hayi ishamashushu-ke yona-ke sithandane nje for 6 months sathandana kumnandi ikhombisa ukuthi no hayi le nsizwa ifuna ukuthi yona iyovela ekhaya ayihambi ngesitheko hayi nje into ifuna into eqondile. Okay ngihlali qhubeka isikhathi phela unyaka angibambi akunjani kuseqalo wesibili ayisiqale manje ngibuze mama phela fanele kube khona okwenzakalayo kuba nomshana ogijimana manje kuze kuphela nami ngithi mangiya kini ngazi ukuthi sengiya ngomuntu oqondile. Hayi ngithi mina hayi ake sizame odokotela siqale kodokotela hayi sibahamba odokotela sifike kudokotela athi dokotela no sisi unayo inzalo and then ukhona unayo inzalo vele naye uyasho ukuthi unazi izingane ngaphandle naye ezimbili futhi sobabili sinazo 2 hayi ayikho inkinga ukuthi mina naye fanele sibe neyethu ingane. Hayi kuthi bazithi
kuphele unyaka ngithi unyaka uphelile nowesibili uphakathi nawo awu ngithi ngiyahamba futhi ngiphuma emsebenzini thushu futhi semama athi yabona-ke ingane yami namhlanje ngizokutshela i-final ngeke ngiphinde ngikuhluphi thiwa angizokutshela nje ukuthi yini ngoba vele lo muntu obekenza ukuthi wena ungakuboni ucindezelekile ungaboni impilo yakho iqhubeka akasekho eduze kwakho njengamanje hayibo mama kanti ukhuluma ngani lana athi hayi indaba yaqala lana wena uthandane nomuntu wesilisa lo kade uthandana naye loya muntu wesilisa lo uthandana naye wathwala ngesibeletho sakho hayi babo yingakho wena ungeke ukwazi ukuthola ingane engithuke-ke manje uthi esikhathini esingaka njengoba ngithi mama njengoba manje phela khona umuntu ushangomendo manje o7 masemgqini uye ekhaya manje lo muntu ufuna ukulobola manje flop athi umama ngeke athi wena la into eyenzekalayo uyabamba kodwa ingane zakho azikho wena njengoba isithibela sakho sithwetshuliwe zibhilewa kwenye ilokhuzi atmosphere nje azikho uyabamba ubelethe zibelethelwa kwenye indawo se-operate komunye umhlaba hayi la kanti kunjani ukuthakatha ngivele ngibe confused-ke manje ngithi ngizokwenza njani pho manje ma athi ngane yami uyakhumbula ukuthi sonke lesikhathi bengilokhu ngingagive up ngisho noma kuthiwa kade ngixoxa nawe okay saxabana ngibona ukuthi shuthi lento ikudunge ngisho umqondo kodwa bekade abantu abadala behlezi belokhu bengitshela ukuthi ngiyophumula mhlazane mina sengikutshelile ukuthi ngempela kwenzekalani nambe kuyisifiso sami ukuthi ugcina uphumile kulo yampilo le kulo lathando lakho lokuqala njengamanje njengoba ngiphinda futhi namhlanje futhi ngizokubona buka njalo sihlangana esipothini esisodwa njalo nawe mangizohlangana nawe futhi ngisuke ekhaya ngingazi ukuthi kodwa kuyakuthiwa nje namhlanje ngihambe ngiyohlangana ngizofike ngikubone ngampela ngivele ngiyibone ukuthi no shothi lo mama vele ubizelwe kulento and ukhuluma ngento akayazi ngoba isikhathi mangithatha ukubheka mhlawumbe iminyaka iphelile mhlawumbe u2 3 years and sizohlangana kune sports futhi naye ngaqakeka manje ukuthi ngizokwenza njani kufanele ngimtshele lo baba esethandana naye ukuthi manje ikanje indaba noma kufanele ngenze njani nje ngime esikhaleni njengamanje ukuthi ngoba phela lo ufuna ukuyovela ekhaya ngoba phela fanele ngithole ingane ongcono ke mase ngikhulele mase hambe eyovela ekhaya manje phela ngeke yazahamba ukuyovela ekhaya ngoba umuntu osifazane efanele akazali then ukuze kuzowakheka umuzi akwazi ukwakheka umuzi and indodakazi lena ifuna nje yona ukuthi nje ngibe unkosikazi ohlala ekhaya so ayikho indlela ukuthi uthole lo muntu owenza lento mhlawumbe ukhulume naye akasatholakala angisamfanisi ngisho ukumfanisa yabo nje mhlawumbe kwaba inyanga eyodwa ngisambona abone edrobheni after rest phindanga ngambona angisaboni ngisho nalabo bangani labo abasababoni so kuyona yonke lento isiphi isifundo sitholile ukuhlanganisana leyo ukuthi abazali bongasababheki inhlobo nangemali njengamanje ukuphi level wena nabo ke ekhaya ke since sewahlukana ke naye bayi understand ukuthi nawe wawusetshenziwe emveni kwesikhathi nje sihambile kwathensi ngoba phela ekhaya masiphumela ukuthi sisiza abazali kwathensi ngishiye nezingane ekhaya mase bheke ingane ngemali empesheni yabona nje kwathensi kodwa ngiyabonga ngoba uma wangwamkela uma sengibuya emveni kokuthi ke lona sengingasathandani naye ngoba emveni kokuhlukana naye khona leli page elivulelekile mina ngimile emqondweni shuthi noma izinto zakho ayidoma ingoba ngithi useduzane sesihlukene naye ke kwakhona ukuthi ake ngiye ekhaya sengithanda nami makuphela inyanga ngekhaya ngifike ngibaphathele something ngase ngiyafike ngaxoxa ke ngima ukuthi angazi ukuthi bekwenzekani ngoba namanje njengoba ngizwa le story nje ngiyaye ngahamba manje ngafika ngamtshela athi mase ihamba kanjena ke le manje le ndaba kanje waseyabona ke naye njengomuntu omdala uthi no shuthi khona leli sulubezi lelade elisebenzisa lokuthi mina ngikhohlwe iyona yonke into right for mina nginake nje for yena asibonga ukufika nosichaza lo daba la sithemba ukuthi khona umuntu ofundayo lapha nathola okuthile okuzomenza mhlawumbe naye umqondo wakhe uthi ukuhlakazeka kancane ayicabangisise le yokusondela kubafana
Sibonga kakhulu ingane zakho ukuthi sithemba ukuthi-ke niyafunda nani niyakhula usuku nosuku. Akusona sonke isikhathi masifike la sizoxoxa la soqhamuka khona solution. Sometimes solution nathi asinayo. Just ukunika udebate benisiza ukuthi kuma-comment section nithini, maniphawula nithini. Igama lami King Sicaka ngokaluqa. Ngiyanithanda, asisale kahle. It's the Black Life TV.